uthi i-congregation uthi each and every member uyinikile la ehlanzeni izinto akumele azenze ngezandla zakhe li-attend ebusuku and kuthiwa isiphiri ngoba isonto lama-secret and azikhulunywa and laphaya hey nkosi yami ngizokukhupha enye indaba nansi yasiyekeni kulento okuxabisa amanyoloyi kogqitha uKristu Jesu amen all the logos zala emhlabeni ngaze ze-business ze-churches behind every logo they are spirits njalo liyatsiba ntho ekibelela ngayona litsiba kudu yebo ke se gola ka moferefere iputšishe why moferefere a le gona e gola aim yethu lana asizange ukuyisala amasonto sizocela abantwana bakaNkulunkulu baphume Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele sibonge nje ipresence kaMoya oNgcwele, sibonge uholwa nguye, sibonge ukulawulwa nguye. Kufanele sivume nje sibe ngabantwana asilawule senze ngoba yena usukazi ukuthi khona kukuphi thina esekudingayo. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwizindawo zonke kuyo yonke indawo la kufinyelela khona le message. Siyabonga nje bazalwane, siyanibingelela, siyanthanda nonke ngendlela esimangaliso, niyakhomenta na like na subscriber, sa respect konke enikwenzayo nje, i-support enilethayo siyayibonga yonke, including nokuthi nijoyine nibe ama-channel member. Siyabonga nje kakhulu ukuze lo msebenzi lokhu uqhubeke phambili, nani niyaparticipate kona and ukuparticipate kwenu kuona nani noba nomvuzo futhi konke ke kuqhamuka kubaba. Qoqala ukufika sakwamukela nawe, khululeka nje usekhaya, sikhuluma umuntu la noNkulunkulu uzozwa sothi siqeda la yobusizakele. Siyabonga kakhulu. Namhlanje nginobaba uGoqo ukhona, siqhubeka nje i-message sihola uMoya oNgcwele. Thina sibuye sithi sizoqala lapha sithi yabona ke manje sawuphendula imibuzo ke hayi kambe ngekindlela asibingelele wabuGoqo. Ndiyanibulisa nonke egameni lenkosi uKristu Jesu. Ndibulisa ubaba uShabangu, ndibulisa uMoya oNgcwele khona kuthina. Ndiyanibulisa nje, ndiyavuya kakhulu baba uShabangu ukungidamkela kule ndawo kuleli khaya. Ndiyavuya kakhulu, uThixo amacebo wakhe ayafezeka. Ndikuthemba inkosi ke mna, themba inkosi Goqo. Ndiphaya eMidrand ku Klipfontein View, Allendale Road kulangikhona, but originally ngisuka eNorthwest eKlerksdorp. Nginayeka le Klerksdorp Northwest eJobetini extension 24 bazalwane. Kodwa ke angisahlali lapho, sengala manje. Amen. Yebo, siyabonga kakhulu. Sayibonga nje inkosi ngawe baba uGoqo. I believe kufanele ube ungupastor. Alikho ibandla loholayo beside leli online. Wow, baba mfundisi. Yazi ukuba umfundisi ukuba upastor. Kulawulwa ngoNkulunkulu. Yes. Umuntu angangibiza upastor orathi baba. Okay. Mina anginalo ibandla engiliholayo. Oh yebo. Futhi angijahanga. Yes. Kodwa umsebenzi kaNkulunkulu omningi la. Kakhulu. Amen. Hence I'm saying sine launch eyango October nge4. Sizola launcha ama physical gathering wethu. Yebo. Our global intercessory ministry. The reason why si launch. Yes. Besingazi launch. Okay. uNkulunkulu sangena innocently nje kulento ye-online church. Sisithi hayi it will end there, siyathandaza nje senze konke okwenziwayo. Yebo. Siba right. But uNkulunkulu uthi no. Ebuhlungu bendaba usebenzisa mina ukuthi uyifuna ibe njani lento.
Oh. uNkulunkulu wafoster ke ukuthi that online group Yes. iregister Oh, yebo. but iregister as NGO. Oh, okay. Yeah. Why? Because uNkulunkulu unemisebenzi afuna ukuyenza ngeGlobal Intercessory Ministry engenziwa zicawa. Yes. I wonder ukuthi last ngeke ngayithatha azange ngiyithathe le ndaba yokuthi uNkulunkulu ukhala ngeenkonzo ezingenzekiyo ezicaweni zakhe. Okay. uNkulunkulu ukhala ngokuthi ezicaweni zethu especially uNkulunkulu makakhuluma ngamasonto bazalwane ukhuluma ngabazalwane. Akakhulumi ngelinye icawe nje, ukhuluma ngabazalwane. Abazalwane yebo. Uconcern yakhe ikubazalwane ngoba bakhuluma ngoJesu. Yes. So nalwayo uNkulunkulu akazulisa phanye amasonto la. Asebhekeni kaSathane akazukwalwisa. Ukhuluma ngabazalwane. Amen. Ukhalimela abazalwane. Uthi uNkulunkulu abazalwane banenkonzo bangazirani baziyeka. Wenza umzekelo uthi aphi ama-orphanage aranwa ngabazalwane kodwa that is a Christian orphanage. Amen. That's deep. Okay. Uthi apha ama-old age ekuthiwa le it's a Christian old age home. If uyinceku ungenzele example uNkulunkulu uthi if uyinceku so uluphele ushumayela ilizwi likaNkulunkulu uwenzile umsebenzi kaNkulunkulu uluphele. Yebo. Isimo sasekhaya sokuphoqa ukuthi usiwe kwi-home. Uyaye kwiphi home? Yaba yedeni. Yo. Uthi if uzophila 10 years that 10 years is going to be miserable in your life. Ukuleyo home enganamkhuleko enganani bona ulahliwe kahle kahle uthi nesihoko ngasingena kulo 10 years umsebenzele kahle uNkulunkulu. Abazalwane uthi nina bafundisi yep nihlelelini uthi it's time for his church yes to preach in action. They must put preaching in action. Kube nabantu abaguqulwa into abayibone niyenza ayinikhuluma. Wow. Amen. Ngingenza umzekelo nje, it's just that I don't like to call names. Kunabo baba abadala abasensindisweni esibaziyo abalupheleyo manje abawenzile umsebenzi kaNkulunkulu. Yes. Isimo masifika sokuthi aye kwi-home uyoya kweyiphi home kungafundwa lizwi kungashumayelwa kungaphilwa ubungcwele kukhulunywa yonke umbhedo wala emhlabeni into zikaSathane. What is going to happen to that old man of God? Kuzokwenzeka ntoni? Angaduka egcineni usebenzile but ke umsebenzi wakhe uphelele obala. uNkulunkulu manje ngale Global Intercessory Ministry ufuna ukuvusa lezo zinto ezinjalo. Hey yazi example uthi mamfazi wakho epregnant uNkulunkulu ukhuluma ezinye izinto ngithi ngaba nguye uMaru ukhuluma lokho. Umfazi wakho pregnant enama complication efuna imassage uzomsa kuphi? Uzomsa kula mama wedukho ebomvu esekhoneni lo sebenzela ubumnyama. Yep. Ngoba wena ungumzalwane, you don't do those things. uNkulunkulu uthi the massage yebo inkonzo yakhe. Okay, yebo. Uthi massage is spiritual. Yeah. Yep. We don't render those services ngabazalwane. Ekhala uNkulunkulu uthi abantu abasemasontweni masithi congregation uthi each and every member uyinikile la ehlanzeni izinto akumele azenze ngezandla zakhe. Yes. But uzahambe 20 years engenzanga neyodwa. Sifezekisa i-vision kaMan of God. Uzabuzwa ilonto uThixo ayibeke edlanzeni zakho uthi abanye ngibaphe isiphiwo se-giving ukuthi feeding scheme feeding. Yebo. They are not doing it. Uzoyenza phi?
if inkonzo oyingenayo ayikho nje lapho ubabona ayikho nje lapho wena uphuma ukuthi ufide intandane yebo on your own epocketini awunanix but your church yiyo bekufuneka iyayenza lo ministry le inike wena uyirun inike wena uyirun emzabani ngoba uyiphiwe. And if you are starting it funeka isonto lokulekelele. Yes. Will you be proud of itithe yakho ingafiti nomuntu oyi-one ophuwa? Your tithe ayifiti noyi-one ophuwa. Ish. Your offering ayifiti noyi-one ophuwa. Yep. You are proud ukuthi wena uyikhupha i-offering. Hey. Uyayikhupha itithe. Ilungisa amawukhemqa. Hey. Ilungisa imoto. Kodwa izitrata zibolile. Kuthiwa sifuna siyoqoqa izitrata wena mzalwane. Siqoqe ezitrateni. Yebo. Intandane kumele zinakekele sithi born again Christian. Amen. Isonto every Sunday funeka lipheke kudliwe. Amen. Ngoba ingayipapa ikhabitshi every Sunday it doesn't matter. Nango umama uhamba abantwana abayi5 ulandile. Usuke ekseni esiyecaweni ngo9 o'clock upha. Upunctual. Go to khona ica iphumayo. Sinsele ngo9. Ish. Hambe nje. Etsamaye hanke hamba kahle ithi iBhayibheli ngalo ndaba ithi mawuthi kumzalwane wakho olambile engaqokile emaninginingi uthi ahambe kahle ithi utahambe kahle njani elambile engaqokile it's in the Bible bazalwane ngiyayifunda iBhayibheli it's in the Bible ithetha necawe you church. Amen. Bake ngazwa abantu bekhuluma enye into beconfirma yonke lento uNkulunkulu ayikhulumayo ngabantu abangakhonzi eshawuta omunye uthi ulambe njengegundwana lasesontweni. Yebo impela. Ungahlabeka. Hey. Ungahlabeka uthi akakhulumi kahle ngesonto. Impela mawulambile ecaweni uphuma ulambile. Hey. Uko even indlala ya afternoon ulambile ucasula njalo eSunday. Hey. Ungazi ukushaya nalabo bantwana. Impela. Kodwa uvela endlini kaNkulunkulu. Yo. Bela ngabe uphuma udlile. Kahle kumele kudliwe every Sunday. uNkulunkulu uyakhala ngezo zinto lezo. Yebo. Uthi asinolibona izulu. Uthi ngeke silibone izulu. Uthi amavesi siyawenga. Yebo. Uthi lona le verse leli ngathi ngiyalithanda kakhulu leli lithi bengisemhlabeni ngilambile ningifidanga. Bambuza ukuthi sasukubona phi Yesu sasukubona phi sangakufidi. Uthi labo beningabenzeli lezi zinto nibancisha beningancisha ibone benincisha mina. Eish. Yebo. Yo. Icawe yakho kumele kulekelele kusiphiwe onaso. You're man of God. Kufuneka identify ukuthi wena igift yakho into ethize akusupport on that. Wena igift yakho into ethile akusupport on that. Ivangeli likaNkulunkulu lihambe. Yebo. It's the reason why ethe sivule le global intercessory. Hey sengiyayizwa amandla ayo makhulu kakhulu. It's not church as usual. Ayizuba businesses. It's not a church actually. Dala sicawa guys sidiniwe ngoku. iKingdom le. Yebo. Ubaba eKZN. Ubaba wekhaya labadala. Oh, ubaba uSibiya. Yebo. Akahlali lo baba. Uphiwe a mandate. Yebo. Despite these challenges, kahle kumele lanto aqala iregister. As an NGO. Yes. Ubaba kumele iregister. Yes. Ikwazi ukuthi yenzwe kahle. It's a very necessary. We are heading there. Ukuze kungeke aphazamiseke ngemithetho yendawo lokuthini. Yeah. Because we must be compliant kumithetho yomhlaba. Yebo. Kodwa uzoyenza uNkulunkulu uzomthumela abantu bazoyenza kahle. Ayifanga le nto le. Yebo. Abazalwane le nto le ababuya ekumele kudala beyenzile. Bekumele kudala
abeyenzile uNkulunkulu uthi amaSirayeli wayabathembisa a land not money. Yes. Ubuza question esimple yazi uNkulunkulu yazi ngenye indlela. Uthi icawe zenu why zinga-claim a land from the government for their congregation. Yo. Ikhona ke yayenza lonto apha eSouth Africa icawe? No. Yebo. If a farm ikhona eka-man of God yakhe. Ish, kubenefita yena nomndeni wakhe. Nkosi yami Thixo. Izinto uThixo azithethayo kule ngqondo andiyazi undisaphi bathu andimazi undisaphi. Yo. Yebo. But uthi iziphiwo zisezandleni zabazalwane ezandleni zabazalwane. Yes. Uthi lezo ziphiwo lezo kufanele zithuthukiswe isonto lelungena kulo. Uthi kunabantu uzowenza example kunabantu abaphile ukuthi maphaka ukudla kuyongezeka kuya increase. It's a gift. Ukhumbula kusaphuzwa utshwala emaplazini kwakuthanda uthatha umama othize kuthiwa ibe nguye okhutshwala lapha ngoba mabukhayo abupheli. It's a gift. Yebo. Hey. Uthi such people abawenza umsebenzi wabo. Instead now uya lapha ekitchen yasesontweni the day kune event kuphaka abomama abavimbayo abangafuni ubona umuntu olambile. If ungangena iphara lapha licela bazaliqosha kakhulu bathi mka. Esikitchen zenibeke ihuhu. Ihuhu lesixhosa ke umuntu ovimba naye umuntu oncishanayo. Yebo. Uthi how are you going to be blessed? Uthi kwayona le Lord's Supper. Yes. The Lord's Supper is a feast on itself. Ayolando lento yana. Yeah, no, it's a feast. Kudliwa kahle emva kwaloko kuthwe ngale wine sisibonga sisikhumbula uKristu Jesu sisele. Amen. It was a full feast. Abazalwane they don't do a feast. Bayenza bakuze someone's from somewhere. And nakhona kuzawudla only the few. Yeah. Or abakhiphe imali. Ish. Nxa nomvakashi bathi ngikhiphela imali. Umvakashi isoul bekumele bamuyine. Yebo. Bababhadalisa. Hey. Abazalwane. Hey. Now, lento eGlobal Intercessory Ministry. Hey andiyazi wena babuThabangu uThixo ufuna uyirana ngokwakhe. Yes. Ufuna irana ngokwakhe izokusebenza lezo nkonzo. Uthi akabadinge abantu bakhona abantu abazorana lento. Bakhona khona la egroupini sibaningi babushabangu sibaningi kakhulu. Yebo. Uthi kunabantu abaphe iziphiwo and those phiwo ezoziphiwo kumele zisebenze. Yes. Ezo nkonzo kumele zisebenze. Amen. To win ama souls. Amen. Ngoba sihlulekile ukuwina ama souls kwi-pulpit. Nakwe-evangelism asiyenzi. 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 Siyenza icala mayincinci mayikhula asisayigenanga. Siyenza nje icala mayincinci. Mayikhula ama-member. Sisafuna ama-member. Yo. Mayisalary kamfundisi i-covered nje enyanga. Sidafisa resta. Hey. And ukuresta kwethu kuyile phatho ikhulumile ukuresta kwethu siphinde futhi sibe ngaphansi kwevision kaMfundisi. Kanti nayo visions kwathini. That's why we must multiply it, multiply. uNkulunkulu mathi we must multiply. Uthi we must multiply emhlabeni ngalokho asinike khona. You see these lines of hands. Lemila le. Ezindlela lezi. Yes. They mean a lot in the spirit. You are given, it's a map, it's your map, mzalwane. Hayibo. Andifuna yapho. Andifuna phekapho. I'm trying just to show ukuthi omnye nomnye unikiwe ukuthi aseve ini. Yebo. Khona manje uyabona kumasipala amassage abantu. We don't have ezo zinto thina. Mara abazalwane baya kulama massage la bayaya lapha mabaya lapha bayo initiate they don't know. Bayofaka ispirit. A massage is spiritual into spiritual. Yebo. Ezenu ziphi bazalwane? Ama guest house wabazalwane aphi? Kuthiwe le guest house yabazalwane. Aphi? Amen. Uma mama Tekwane lo awupha ivala. Yes.
laa nto athi yena ubelekisela urani midwife endlini kwakhe, she's not mad. No. It's the will of God. Kune-testimony enye yakhe uthi wabelekiswa ingilosi yena. Amen. Elo vangeli livangeli original. Ivangeli original. Yebo. So uNkulunkulu ufuna kwenziwe lezo zinto babushabangu kule ministry. Edingayo sayithatha ngaphi sise ngaphi, but unabantu bakhe. Uthi kunabantu abangasafuna ukunikela esontweni. Yeah. Kunabantu kuqala bebenikele esontweni bengasebazalwane, bathatha imali bayithi. But labo bantu abasayenzi lonto. Okay. Ngoba babona ukuthi kucela indoda eyodwa. Bavela bathethe plane because uNkulunkulu makaphakamisa umbuso wakhe usebenzisa noma ngubani. Qinisile. uNkulunkulu eBhayibhelini wasebenzisa uCyrus ukukhulula amaSirayeli eBhabhiloni. Umprofeti engekazalwa uCyrus, ingekabi inkosi engekazalwa, wathi umuntu ozozalwa ngegama likaCyrus kuthiwe nguCyrus, lowo nguye ozokhulula amaSirayeli. uNkulunkulu wayezakhulume kwiinkosi ze-the Gentiles. uNkulunkulu mafuna uyiphakamisa into yakhe uyakwazi uyiphakamisa ngabantu abangamkholwa. Iqiniso lelo. Kodwa thina abazalwane we don't believe in that. Sibelieve ukuthi ufuna sidla abantu sibaqole ukuze senze uNkulunkulu isigebengu. So bengekho lapho ke, it's a global intercessory ministry ese-online enaleyo mandate. Nge-4 ka-October izolauncha, sikayazi izolaunchela kuphi, kuzadependa ukuthi ngabantu abangaphi abazobe belapho. Our first gathering besinayo le eRondabelt khona la eJoburg, and then senza amafoto ke sakhuluma sihlela saza ngayo le date ye-4 ka-October. Yes, bengisaphendula la mbuzo ukuthi unebandla yini eliranayo. There's a lot. There's a lot. Yazi ngendlela nje ophendula ngakhona baboshiwe abantwana bakaNkulunkulu. Khona izinto ezilokhu ziqubuka la engqondweni ezivelayo ukuthi kanti kuningi kangaka okufanele kahle kuningi esingakakwenzi singabazalwane. Thina sithi ayisesimkhonzile uNkulunkulu. Mina 35 years esontweni, mina ake ungitshele lutho kuleli sonto una 35 years. Hayibo una 35 years ikupho okwenzayo. Ungamkhona. As a result umzalwane wawuze naye bambetha ngamagama awusazi nokuthi utshone kuphi. Owawuze naye that first soul owawuze nayo esontweni ishede yakhe inga-ayinwanga kahle. Awumazi nokuthi watshonaphi ngenxa yezinto ezikhulunywa uman of God epulpitini. Yeah. As a result, you are not winning souls anymore because kuyafana. Kuningi osingeka kwenzi. Hey, kunezinto kufanele sizivule thina. Sithi singabazalwane. Kunomsebenzi ofanele siyiqale thina. Yes. Le yasembusweni. Esiyabonga ukuveza le ndaba. So this uNkulunkulu into mangikhuluma umuntu oyedwa ngikhuluma kubantu bonke. Yes. And nawe lapho uzoyiconfirma. Bakhona abazoyiconfirma lento. Hayi impela. Bakhona abazoyiconfirma uNkulunkulu uyayikhuluma. Khona manje kunabazalwane abasebenzela izikhungo ezithize. But noba uyasebenza uyayazi lento iphiwe uNkulunkulu, but now userve omunye umuntu kulento le. Ngoba italent yakhe vele, talent yakhe but ayikho sembusweni. Yena yiyo futhi honest futhi uyayishaya futhi abantu bamthanda. Yes, bamthanda for lento bathi komunye umbuso mela yenze kulo mbuso ke manje kaNkulunkulu. Bathi uzoyenza kanjani ephansi koman of God one channel yakhe onendlela yakhe ebheke la bheke khona. Hey damage enkulu man. We need to rebuild it. Isikhathi sisenazo before Jesus Christ ebuye. Yeah, impela. Kusho ukuthi isikhathi sisenazo. Yebo. Because ukuchinja kwengqondo, you can change now. Yebo, kunjalo impela. You can change now. Ukuthi ngiyachinja manje ukwenza izinto sengijinja ngizenza ngenye indlela manje. Lefunwa nguNkulunkulu. Yes. Iminyango miningi engavuleka. Yebo. uNkulunkulu mabona ingqondo zishintshile uyayivula iminyango. Abantwana bakhe benza intando yakhe. Yes, ngoba abanye abantu bashaya ukuthi ama-funds ngizowathatha kubo. Exactly, babiswe yileyo nto. Ngelo xesha uman of God uconnected, but they were selfish ngakhona akana connector. Ngeke
yeah ngeke uconnected for into zakhe kuphela kodwa kunto kaNkulunkulu we don't need a connection just to fall in the will yebo wenza will yes zizoza awuzwaki zizozileta kunabantu uNkulunkulu abathembileyo yebo abazosuka lonke ilizwe kuze nalomhlophe umuntu omhlophe eze ayenze kanje ngoba uNkulunkulu emforced ukuthi wenze uNkulunkulu eforced anyone ukwenza into entando yakhe amen akusinkinga into zemali but let's do the will of God yes uNkulunkulu yenza umsebenzi wakhe ngathi hey Singaqhubeka ke ngoba ke ngiphendula nje le yokubuza uba ungupastor yini ubupastor mina bengikhathazi ngoba kuthiwa you'll know them by the fruit of their by their fruits of their mouth yes mina angidingi ukuthi uyidentify ukuthi ngipastor ngiyibishop or lalele nje into engiyikhulumayo yes nento engiyenzayo awuzwaki and then uzongibeka uzobona ukuthi wena ungibekaphi yebo yebo uzobona ukuthi ungibekaphi so siyakhona ke kulandaba yama question ukuthi kunabantu abanama question regarding lawa ngakuwe ubusafadeli i-question ebengidila ngayo ibinye but ibe large ibe broader that is why we can read here ukuthi uNkulunkulu angithi ngithe uNkulunkulu is not a control freak yes uNkulunkulu aka is not a dictator unike umuntu intando yebo ukuthi umuntu iwili yakhe yes that is why no Christ uJesu naza kukuhila ebekubuza kuqala ukuthi uthanda ngikwenze lento yes okay uvume alawe akuhile yebo bengavela no usathana ke njalo usathana kahle icharacter kaSathane inja amen icharacter kaSathane inja noba ngabe kudla kodla sokuthele sitshene engayisosayo inja izokuchapha qinisile ibona sewibeke lapha ibona kahle ukuthi le plate asiyayo mari izochapha uSathane unjalo liphihliphihli amen liqeleku uSathane amen people must be careful yes so ngizama ukuthini mangitsho njalo mawufunda ngicela ufundele ku Genesis chapter 1 verse 26 okay siphendula into ukuthi uNkulunkulu uhlukana njani noSathane kawufunde lapho verse 26 then God said let us make man in our image according to our likeness let them have dominion over the fish of the sea over the birds of the air and over the cattle over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth amen right there kufuna uqaphela izinto yes image yebo udale umuntu ngeimage yakhe yes likeness ncamasha of isifanekiso sakhe yebo his kind meaning that uNkulunkulu umoya wakhe lo akunike wona different yebo awufani nomoya wenja awufani nomoya wesilwane awufani nomoya weyihlahla awufani nomoya we-earth awufani nomoya wolwandle umoya kaNkulunkulu unique his likeness is the one that you possess as a man yebo amen ngoba this image of God is not my figure njengoba nginomkhaba uNkulunkulu no we are not talking about that we are talking about the type of the spirit that you possess as a mankind amen it's a spirit that is different from all the creation of God amen ngoba we understand ukuthi the vegetation inomoya wayo yes the earth itself inomoya wayo namanzi anomoya wakhona amen inyamakazi zinomoya wazo but wena the spirit esikuwe it belongs to God that's the image of God amen ngamanye amagama you are the fragment of God yes kuthi ukuthi unobuthixo kuwe wena ungumuntu yebo ngicela ku Psalm 82 verse 6 di-analyze ukuthi uyintoni wena noThixo dilungisa lonto your relationship with God and uzungitshela ukuthi after all this does God
don't God have the right ukubanga na to fight for you ebudala ngale ndlela aphinda ngakulweli udala njani ngale ndlela awuqeda ngakulweli akwenzeki because uhuye wena you are gods kakabifundele Psalm 82 verse 6 yes I said you are gods and all of you are children of the Most High. Amen. Nina. Yes. My godliness is in you. Yebo. Now, uNkulunkulu that's why ne right yokuthi asithumela sizokutshela ukuthi hey phumetsa wena ufuna uYesu. Amen. Take Jesus Christ as your Lord and Savior. Why Jesus? Because Jesus Christ is the image of the invisible God. Amen. Uyisifanekiso sikaThixo ngabona. Remember ukuthi uThixo ungumoya kabonwa. But for the favor so that mina nawe ngoba singabantu bami abasibona ngamehlo wasenzela the image. Yes. Ukuthi this is my identity. Identify me through this body, Jesus. Amen. I-identity kaThixo. Yes. uYesu. Yebo. uThixo mayavula umlomo wakhe kuphuma uYesu. His word is Jesus. Yebo. Word became flesh. But that word yathi mayifika emhlabeni it became flesh. Yes. Yambatha inyama. Let us not be deceived. Amen. Simazi ukuthi uKristu uJesu unguThixo. Asiphambananga nasishoyo. We are not confused. The image of Jesus Christ ezela emhlabeni it had to be physical. Amen. Because nathi si physical sikhona ngento ezibonwayo. Yebo. That's why kwenye incwadi uHebrew not sure which kuphi lapho athi I prepared myself a body. Yes. Yep. Hallelujah, glory to Jesus. Kakuye kuJoshua. Joshua 24:15. Sisa analyze ukuthi uNkulunkulu why ekubanga. Kuna nkulumo yesisuthu ethi museka phofu yahabo hatshelintswi. Joshua 24 verse 15. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Now, right there, Mzalwane, Yebo. is still a liberation kuyo ukuthi uchoose. You can choose freely. You are not forced. Yebo. Ukuthi uzokhetha uphi uNkulunkulu. Uzokhetha lo mnike ubaba wakho. Or uzokhetha uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Yebo. But as for thina abahlezi la, sizokhetha uNkulunkulu othumela unyana wakhe uKristu Jesu azosikhipha. Yes. Kubukhoboka. Amen. Now, ngizama ukuveza ini uNkulunkulu ufree, ufair. Uthi choose. Yebo. Wena zikhethele. Yebo. But kune deadline, which is a judgment day. Yes. That is a deadline. Yes. Now, if you want to sort your things out, sort them now. Yes. While you are still alive, because there's time la ungazofumana uNkulunkulu khona. Ngoba mase usethuneni akathandazeki uNkulunkulu. Mase thuneni asathandazeki. That is why incwadi kaIsaiah ithi mfuneni uJehova esafumaneka. Yes. Yebo. Mfumaneni esafumaneka seseduze nawe. It means the Holy Spirit that is within us is still near to us. Yes. How can we fail to recognize uNkulunkulu osekhona le kithi? Amen. Batla modimo asafumaneka. Yes. Kunexesha abafundisi sizawuthula. iBhayibheli zingabasaya bakho. Ukuthi uzanxanelwa unganxanelwa ngamanzi ungalandelanga kudla unxanelwe uvi ngathi ungava umfundisi epreach eradioweni. Sabe sivaliwe. Amen. Sabe sivalelwe into sabe sivalelwe nguThixo welo xesha. Yebo. OnguSathane.
ewubekile umthetho uba seyiqalile baba kwamanye amazwe seyiqalile kwamanye amazwe. You don't preach in public. yes Funeka uchoose ukuthi where do you don't iyaqala yebo kunesikhathi sizawuvalwa sithule sithi thu uzasifuna ngeke usifumane. yes Uzawishi ngathi ungezwa ngathi ungadibana nephepha leBhayibheli just ukuthi ususe attention yakho ekungcoleni okuzobe kusenzeka. hey yebo Kunzima. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 uzoza ngalo ma question ke baba basiqeda la yebo nabo saphendule. uNkulunkulu iBhayibheli uyibekele ukuthi iphendule imibuzo. I've said the other day ngilana ukuthi imibuzo mayiningi phambi komuntu. Ngikhuluma ngomuntu obuzela ukuthi ufuna ukuthola iqiniso. Imibuzo mayiningi ifana nehlathi emehlweni omuntu. Iyamvala umuntu ukuthi umuntu angalithola iqiniso. Unanswered questions. Yebo. That's why questions should not stay unanswered. Amen. Because they remain a bush that hide you from the truth. But as we answer these questions, it's like we are uprooting out those trees that are surrounding you until you are so plain, in a plane where you can see the truth. Amen. No more hiding. Yebo. Hallelujah. Amen. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Oh, 17. Now the Lord is the Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Yes. Njengoba uNkulunkulu ngumoya. Yebo. Nathi singumoya. Yes. Lapho kunenkululeko. Amen. Inkululeko ukuthi do as you wish. Yes. But ebebhalile kathi but I advise you to choose life. Yebo. There's always an advice to choose life. That's why Holy Spirit is here. Yes. Holy Spirit mahlele eqala kwakho ehamba nawe. Mawuloko ufuna ukwenza into. Yebo. Uveza ama suggestion. Athi why ungenzi so? Hayi uyignore. Phaya athi why ungenzi so? Qinisile. Umhlobo wenene. I trust him. Hey. Uyasuggest. First uthi why ungenzi so? I wish we can all listen to uthi why ungenzi so. Ngelinye ixesha aze ngephimbo ngathi lekama makho. Athi wangenze so. Yebo. Wangenze so. Right there uyakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu wayimshiyeleni la Holy Spirit. Yeah. Ukuthi singalahleki. Yebo. So la kunomoya kaNkulunkulu khona kunenkululeko. Yes. uNkulunkulu was forced to kwenza nix. Kodwa ufuna sizikhethele that there's a deadline. Yogcina. Revelation 3:20 siyayazi yonke sonke le. Impela futhi. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him, and he with me. Right there, mawuthi uyalalela la. Yebo. uChrist uJesu he's knocking. Yes. Akaqamkeli. Uyakokoda. Ozwayo avule akwazi ukuthi nangene ahlale nawe. Yebo. Siqedile leyo chapter babo Shabangu. Amen. Leyo ndawo siyaqhubeka ke manje. Is there any question on your side mhlawumbi ebefuna ukuthi singene kuye because I've got a lot of things here and ngizosikhuluma. Okay. Yo manje uthunento eziningi lama questions la angazi. Mhlawumbe siphethe amabini amathathu. Okay. Kwase khona ofuna ukwazi ngecawe yesiphiri. Oh yes. Yeah. Icawe yesiphiri. What I can say ukuthi yini? Yebo. Yeah. Asiyacawe semilonyeni yabantu too much. Akukhulunywa kakhulu ngayo. But inhlangano yasebusuku. Yebo. Most yabantu abahlangana lapho bahlangana ebusuku ingama leader wa different churches. Bethi bayolanda amandla okulawula. Amandla okulawula. Olale mabandla wabo. Okay.
amandla wokunilawula nina ningamabandla alandwa lapha ecaweni yesipiri. Okay, it's like a head office. Yeah, uyikhaldi ngokwayo ngoba malebheki icawe yesipiri. Mawubheka la eSanjoni khona, iSanjoni la iqale khona kuManku, a prophetess Manku from Lesotho. Yep. Uyaqala this apostolic mission. Okay. Kwalandela abanye ubaba uMasango njalo kuza so. It's a mother of ziningi inkonzo ezizele operated the same. Oh, okay. Yep. Kukuneyikhathi labahlangana khona kuyohlanganwa bayolanda amandla. Umbrella body yakho. Yes. All right. And banalanto yokuthi bathi bakufaka bawukinya silikani ngisesitsha. Yonke into yabo abayenzayo lapha yanamalo khuzana ama renke wabo bafunda according to the Bible. Bafundizwe. That's why I said to you, yabona ezwini likaNkulunkulu. Yep. Kuningi umonakalo singawenza siphethe le Bible. Singabulala in the name of Jesus, senze yonke into. There's a lot of crisis esingayenza siphethe iBible. Yebo. That is why incwadi kaHosea 4:6 ithi isizwe sami siyalahleka ngenxa yokuswela ulwazi. Yebo. Before si approach le Bible, funeka uzazi ukuthi wena uminga kweliphi side. Yebo. Because laba bantu abalahlekile nabo bafundela amavesi uthi hayi nathi sifunda iBible lapha nathi sifunda noSathane ufunda iBible. noSathane wayikhotela uYesu iBible. Yeah. Yebo. But elikhotha wrong. You understand? Elikhotela wakho umbuso. Yeah. Elibhekisa ngapha. So ngizama ukuthini le cawe is another cult. Okay. Ekhona la especially kulamabandla asebenzisa amanzi. Bonke abafundisi bakhona bahamba lelo sonto ebusuku. Le attend ebusuku and kuthiwa isiphiri ngoba isonto lama secret azikhulunywa and lapha ya Nkosi yami. Ngizokukhupha enye indaba nansi. Yazi lelo sonto ngalahamba ngingaka. Sifaka umama ngoba umama wayehlupheka ngithi. Yes. Ehlutshwa zezinto zakhe. Yep. So asiyocela imithandazo lapha. Ngazothi namanje sengimdala ngavisita kulo ngafika le operator. Oh. Uthi mama wayengasekho ke. Lelo sonto kunezinto abakufundisa zona ngizozikhuluma la. Yep. Banehambisa nezinto kuthiwa ngama weakness. Weakness. Witness imangina. Oh, witness. Okay. Yeah, okay. But ngidi paki. Yes. Ofakazi. Ezo paki mawusenkingeni kuthiwa ubiza amagama wazo. Hawu. Ziyakuliberate, ziyakukhusela emthandazweni wakho uyazifaka. Hawu. Bathi zi-angel. Hayibo. Ngizokhuluma some of the words ezezo zinto ezo. Zindimoni guys. Yes. I don't know what I can do to show these people those things are demons. Kuno mullo, kunomlilo. Yes. Kube nemoya. Z12. Like the tribes of Israel. Z12. Okay. They just forgot others. Ziyabizwa nxa ungena emnyango you must uthethe ezi3 kuyaphezulu then bakubona hayi wamkelekile. Unakuzikhuluma. Ezulwini amademon aqoshwa afika la emhlabeni yazi fallen angels yazi indemon. Yebo. The very same demons. Zizo ezo wena uzibiza uthi kimanyolo yawo. Yeah. Kasiyekeni kulento ukuxabisa amanyolo ikogqitha uKristu Jesu. Amen. The service of angels uNkulunkulu wayesuspenda. Amen. Akasayisebenzisi from man to man manje. uNkulunkulu bazalwane nixelele. uNkulunkulu manje usebenzisa umoya ingcwele. Yes.
Amen. Because i-angel they were fallen eziningi zakhona zawa zaba zi-fallen angel. Not that akasazisebenzisi to an extent ukuthi i-angel asekho zisekhona in heaven, but watshintsha the covenant because i-covenant yokuqala isebenza nge-angels kakhulu. Umoya wayenga-imphathi kubantu wawuza just upon a person ngeso sikhathi uphuma uhambe umoya ingcwele aboMoses abobani so kodwa uNkulunkulu ngaleso sikhathi wayesebenzisa kakhulu ama-angels. Amen. But yathi makatshintsha i-covenant. The reason why uNkulunkulu wayetshintsha i-covenant masifunda uJeremiah 31:31 watsho ukuthi i-covenant engizoyenza ayisazofana ne-covenant engayenza noyisemkhulubeni. Yes. Meaning that this one is going to be different. Where I'm going to write my laws in the tablet of your heart. Amen. Meaning that mina uNkulunkulu manje ngizobe ngikhuluma nawe from heart to heart. Kulabo athake isiprofito khona emva kwalokho ezithi I will pour my spirit to all men. Yes. To all flesh. Yes. Amen. Manje iphingilosi wena osathi ngisebenzela ingilosi. Ekumele uyibize. You'll get a demon. Because a demon is a fallen angel. Yebo. Why that angel had fallen is because it wanted praise. It wanted if yayifuna throne. Yes. Yayisupport to Satan efuna uthatha throne kaThixo. Yebo. And it was thrown down. Yazowela phansi ezo angel zezi manje they masquerade as the angel of the light. Namhlanje ziyacamouflage zivela as the angel of the light. Uthi uvumuntu esithi ngenza umhlabelo for ingilosi azenzele umhlabelo ingilosi. Yes. Lethanda imihlabelo ebumnyama. Amen. Singadlula ke lapho esipirini. Hayi ya. Ya kumaningi ama-secret akuleya ndawo impela. Kuningi. Yebo. Okay, enye ithi ngesikhathi useselapha eZCC waba yiprofeti. Wazi kanjani ukuthi uyiprofeti? Wow. You know lapha yana. Iyaprofitwa. Masikhuluma kuqala ngeprofeti ukuthi uprofeti yini? Yebo. Umuntu uyazalwa uyiprofeti. Yabona umuntu amangaka? Yes. Iyaprofita. Umuntu amangaka ngaprofita. Hawu. I-gift kaNkulunkulu. Uzalwa nayo. Okay. Right. And the spirit of darkness self-occupier if that gift is not occupied. Say claimer. Oh, sifika siyi-hijack. Yes. Kusisiya singathi hijack. Lebo ngathola a building nansi it's an abandoned building. Uyingena ngoba umnikazi wayo useoversee uhlale phakathi kwayo. Okay. Uyisebenzise. That's how we are used. Because uSathane akasebenzisi umuntu kana gift. Yeah. No, uSathane ngeke akusebenzise. uSathane akasebenzisi imdodo spiritually no. Ufuna laba ba top. Yebo. Usebenzisa umuntu one gift. Okay. Already. Yebo. Akwazi usebenzisa. Ngamanye amagama sebenzisa umuntu one channel already. Yeah. Ezokwazi utelevisa lezinto zakhe. Yena kana channel. Oh yeah. Isela lecho. Unama programs wakhe but akazi ukuthi afake kuphi. But mafumana igap afaka la. Sizobona ku manifesta kulo muntu afake kuye. Umuntu televisa ama action wakhe abonakala ukuthi yeyiphi program engenile kule channel yalo muntu. Yes. It's like a dish. Yabona satellite dish. Yeah. Omnye nomnye umuntu uzalwe satellite dish kuye, spiritual satellite dish. Yebo. Elungele uku-installwa to be located to God. Masithi uyasindiswa. We are installing it. Connecta kuNkulunkulu. That you must receive it from God because you are from God. Yes. But if it's not connected, lisela lo qhamu. Leo qhamu kalisconnect. Illegal connection. Oh, wayichaza. Illegal connection. Yeah. Leni yenzekayo leni bani lena. Injalo uSathane uzizinyoka kwayena. That's why kuthiwa izinyoka nyoka kahle. Yebo. Wow. Yes. Izinyoka. uSathane that's how he operate. Yes. He sneaks in. Ngendlela yakhe. Yes. Why? Because akana's lines zokurana lama program aphethe. Akana channel yokurana lama program aphethe. But funeka bheke umuntu ozelwe ne dish.
ozelwe nedish yebo akwazi ukuconnecta lapha ya. That is why abantwana bethu bazalwane masibazala we dedicate them asibabhabhatisa ngithi ingane ayibhabhatiswa siyabadedicate kuChrist uJesu so that umoya ingcwele ubagade ugada in their dish must not be tampered with until bafike kwisikhathi sokuthi bamkele uChrist uJesu and their dish will be connected and they will televise intando kaNkulunkulu omnikazi wechannel. Amen. Wow. Okay. Depending like manje ukuthi how did you know that you are a prophet? Everyone is a prophet with different levels. Yes. With different levels. Ukhona prophet izinto ezizayo. Yes. Azithetha angeke akuhile a prophet nje izigane kwezizayo ubekele lona abe khona ezoprofit ukuthi uphethwe yini udle yini angakuhili nalo kube nalo mikiwe ukuthi uma uphethwe yilento uzokuhila. Amen. Those are the gift of God. Ezo Sathani angenazo but unamahlelo afuna ukwarana via lawo ma gift. Amen. Yebo. That is why mangumprofiti ithi futhi ngiphendule ngalendlela. That is why mangumprofiti ungalifunda izwi. Zathatha yonke into efumana emoyeni yobumnyama. Uthatha unike umuntu. Because when una mandate awuna nto ekhambisayo awuna constitution awuna protocol ezwini likaNkulunkulu awunalo wena you're just a prophet. Yes umprofit but your channel is corrupted iveza yonke into ayina disclaimer ayinabona iveza nje idonsa nalokho ongafanele uthatha ubekele that is why ngafumana abantwana bakaNkulunkulu out there ababotshiwe ubophe chain enyaweni ngapho ubophe intambo ngapho ubophe lokhu kubuvuvu abathola kuba prophet abangazange bafunde lento. Be careful not to be prophesied ngomprofit ongalazi izwi likaNkulunkulu. Amen. Ongalazi nephimbo likaNkulunkulu. Yebo. Because it's important when you are a prophet funeka ulizwe iphimbo likaNkulunkulu. Yes. Otherwise uzothatha iphimbo likaSathane ngoba liyafana nelikaNkulunkulu. Operate the same way. But kufuneka ni discerning spirit. Lesinikezwa nguye uChrist ngokwakhe. Amen. I-discerning spirit yezosinceda. Yeah. Not everyone oprofetayo uthi hayi yongoba igama lami ulibize nginyanga ngazi wangibiza wazi wathi nginabantwana abanga wazi wathi mina ngihlushwa ukuthi ugijima nalowo muntu. Yebo. So lahlekile. Amen. Iphendula lantoni ke i-question yokuthi how did you know you are a prophet? Sizala nabo prophet, sizala nabo fundisi, sizala nazo zonke izinto. But if we are not secured, we are going to be used by devil. Uzosmisuse ke yena, uzokwenza ukusi-abuse uSathane. Esebenzisa the gift of God. Yes. Amen. Hallelujah. Angwabambe lawa. Sonke keceleni for now because uthi unendaba lapho ziningi so abuza futhi makulibele kuyisikhathi na next time. Wow. Yeah. Sibonke. Asibonke. Amen. Indaba futhi engizongena kuyo ngizokhuluma ngamaphupho. Okay. Angawathola mangilapha ya. Remember I said to you uSathane uSlem. Yes. Makabona lento awuyifuni kanje. Ukudesign lenye the same but in your likeness ngendlela uzoyithanda ngayo. Oh, yeah. Ya decorate weyo isute your standard. Yes. Yathi mangiloko ngiquestiona le umoya because kuthiwa uNkulunkulu walelisonto uyalwa nami uthi mina angiprofit indaba zabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Kwabe ngiyaphupha ke ngelinye ilanga. Ephupheni kwami. Yes. Ngiphupha nginikezwa iuniform. Okay. Uzuzwa ukuthi silahlwa njani la emhlabeni ngoSathane. Nginikezwa iuniform. Angithi iuniform yale sonto bengikilo. Banesuit egreen. Oh. Enebo yellow la ama stripes are gold la. Oh, that yes. suit yayibona lefana neyabafana bafana. But this time in a dream I was given a uniform, a brown suit in a gold stripe. Oh. The cap yakhona brown.
kuthiwa hamba uvula isonto. Hey yebo. Yazi usathane mawumbona ukucreatela something. Yeah. Just angakulusi. Into angavani nayo usathane ukukuluza. Angakuzela nga something else engathi izoba isolution. Yeah. Ukuthi ungaphumi la. Ngibonisa le uniform ebrown. Yebo. Brown uniform, isuit ebrown, inama golden stripe like vele layo. Yes. Yabona, it's similar to that one green. Yes. Iyangizwa iyafana but mina le ngiphiwa emathongweni ibrown inama golden stripe kuthiwa mbovula isondo lakho. But yathi mangi-analyze umoya ingcwele guys noma usindiswa ngumoya ingcwele yakhuluma nawe. Yebo. Umoya ingcwele wathi ayindimo otshoyo isenguye lo moya. Yeah. Because manje ufuna umyeka ufuna umshiya ucreatela something engcono ozovela once ndayilandela bengizoba nabalandeli abaningi kabi. Yeah. Yabona once ngayivuma that dream leya bengizoba nabalandeli abaningi kabi abaningi but ngi-operate nga the same spirit. That's why ubona amasonto aqhekeka like yona leli sonto ngisuka kulo akilaqephuka kayi2. Yes. Kunaleli lejuba kube naleli. It's the same spirit. Kunelinye manje olivukile kunengane evelile iclaim ukuthi umntwana kababa waqala lesonto orosophethe manje lesonto. Uvulile yakhe naye iuniform zakhona ziya ngakhona. The same into enzeka nakulo St. John uyimother Yebo. iCatholic nayo umama uyimother yecawe zo church o Luther on it's same operation. Lezi zinto mawuthi uyazibheka ngumbuso wodwa. iCatholic izele abo church aboni mobheka all of them izinto bazenza ngendlela eCatholic. Laba bamanzi mabethi bazenza izinto abanye bazenza ngendlela eSt. John bonke abanye bazenza ngendlela eZCC bonke. Wakhuluma enye into ungezwa kuthiwa this one is new la sekufakwa kelelo gama lelo hayi thina sizikhiphile lapha uzusho nawe ukuthi okay kusho ukuthi laba ke ba inline noNkulunkulu kanti lutho same spirit basadlalela kwesinye ihlanza sika Sathane baphuma ku right baye ku left ka Sathane. Into nje bazalane ngana Jesu phakathi engakhulumi nje ngensindiso nokulahla izono ayisiyona kaThixo. Yeah. Kufana nakula mabandla wethu bazalwane kunabafundisi abathi bakhulume lento ukuthi masi thetha against Satan sima exposer. Yeah. But hayi kuthi ukuthi siphakamisa igama lika Satan. Yes. uSathane akathanda ukukhulunywe ngaye. Oh. No. Satan uthanda ukuthi ikule sisho sesilungu esithi Satan takes a hide most. Oh. uSathane ufuna the strongest weapon ka Satan ile ignorance. Yeah. Ufuna ukuthi akekho nje. Engathi akekho right. But mani ni-expose nishumayela ngaye uSathane nishumayele ngesihoko nishumayele ngezono ezi zinto zimcasula kabi. Yebo. Manje kunabafundisi kwelethu sethu uzodweka sithi ezo zinto is not necessary sifu abantu bayazazi. Hey isono funeka usihlabe umuntu ahlabeke for Christ uJesu uthi every tree that is not planted by my Father will be uprooted. Amen. And something when it's uprooted kumuntu uzwa kabuhlungu iqiniso limnandanga but mawunolibekezela iqiniso ethi ngukutshele you'll be liberated. Amen. The truth shall set you free. Amen. So ngiselapho ke ezo suit ke brown. Yebo. Ngayala mina isuit brown. Wawuzovula elinye sonto and possibly bengizophiwa negama.
Yeah. if ngangivumile ngangizophiwa negama Yo. but umoya ingcwele angitshela ukuthi no here's what the Holy Spirit said. uNkulunkulu wathi kunama flag Yeah. nama altar akudala awobumnyama asakhalela uvuka. Yo. Okay. Now indlela yokuthi avuke azovuka ngalaba abafuna ipower, abafuna ulawula, abafuna ukuba ngomen of God. Ngizozivusa lezo altars zizawuma. Zinama uniform, zinemikhuba, zinento zonke. Wangibonisa ukuthi kunama cult ukuthi awa. Yes. Because yazi cult njani? If ndiyadile gqirha ndiyafa. Yeah. I must give it to you. Oh. Ndiphe wena izinto. Yeah. Uqhubekise. Yes. But if kufailekile ukuthi dine successor, that altar izolala until ilinda a certain generation. Okay. Ezovuswa ngayo. Yebo. Yeah. Namanje abanye bangangqinela. Kuleyo xa ungena kuyo kune uniform oyiphuphayo. I-uniform oyiphuphayo engathi wena kumele ugqoke kanje uzibuze kanjani? No. Yeah. Lo moya uzama ucreate ukudesignela another church for you. Kuthi uhlalo lahlekile. Especially when you are no more happy. Kubona ukuthi you are no more happy. Yeah, he comes with something new. Like ZCC, if you are no more happy there, the spirit sakhona siyabona you are no more happy. But ufuna kuye ebunyangeni. Yothwasa. Yeah. Yohluphe kokomphelo. Actually ufela lapho manje. Baqedile ngawe manje bakuqedelela ukuthi uye ngale. Umama wami that's what happened to her. Ngoba uhambe iminyaka eminingi engasizakali. Mase ethi hayi kwavela le. Yeah. Yokuthwasa. Yebo. So people must be careful. Ngisaya kwelinye ke manje iphupha. Yebo. Ngisaya kwelinye iphupha. Into eyenzekayo ngenye imini yathi I was walking in this vision. Yes. Ngihamba esigangeni. Ngabona a huge billboard emhlophe. But yayinama badge so ama logo. Okay. Ma brand akhona la emhlabeni ingangawa ama business omecawe ini all kind of logos. Yes. And while I was looking at it, kwaqhambuka ngapha because bengiyibukela kude kwaqhambuka ngapha kwavela a swarm of bees. Those things yayingathi zizinyosi. Yep. Or the swallows. Yabona intaka. Lezi swallows zintaka mos lezi zemvula. Oh, okay. Yes. Or the sparrows. Oh, yes. Siyabona ama sparrows. Yabona ama sparrows. Yilezi ntaka zibhapha ziziningi ngesikhathi mazibhapha zithi zavela ngapha. Ziningi. Zenze ibhola mari ziyabhapha. Yes. Sadlula lakini vupo. Zaya kulela body. How? Mazifika kwelala body zangena kulama logo so. How? Okay. Mazingena kulama logo I was told. Ukuthi all the badges, all the logos zala emhlabeni ngaze ze business ze churches behind every logo there are spirits. Okay. Zine ziyahlatshelwa kunemimoya behind those logos ukuthi zikhule. Ama brand. Yes. Ukuthi akhule. Yebo. Kwenza imihlabelo. Hayibo. Zinobuthakathi into elogo nje inobuthakathi. Yes. Kusetshenzela ubumnyama because ufuna uceba wenza ibusiness. For example ngenze le example ngokuthi masithathe nje any brand yokunxiba impahla. Thola ukuthi le brand is so highly adored ngabantu. Start nje Nike. Yeah, start Nike ngaveza le Dickies. Oh yeah. Ngaveza le Dickies. Kodwa for example iDickies. Uthola ukuthi umntwana wakho begqoke Dickies from enhloko kuyapi wahamba dibana netsotsi bamhlaba bamthathela le Dickies bathatha le brand. Eka Satanmos. Yeah. Eka Satanmos. Yeah. Abantu abastart those businesses bazistart phezulu kwama altar.
angikhathali nguMercedes Benz uyini ngikhuluma nge-big boys. I'm not talking about small boys. Big things. I-brand iphushwa ngegazi elinikezwa uSathane kuxola abantu. I-brand enye nenye i-brand ingaye esonto ngaye kunomnikelo owenziwayo bomnyameni for every brand okuthi ikhule. Yebo. Kodwa manje madoda. Kunomnikelo wenzeka. Kodwa manje kunale brand idumile abantwana bethu baphambene yiyo bathi Redbird. Yebo. Idume left and right and center zinto zikaSathane lezo. Yebo. Khona manje kunaleli gama le-insurance ethize bathi it's naked. Ngathi yebo nginokuyibona vele. What kind of a person can come up with a name called naked? Hey, yes. What's the reason? Hey. That is spiritually. Yeah. My advertiser uthi naked people are happy. It's a spirit of nakedness. Yes. For example, there's this woman ohamba apha ezenza amashow bathi nguzodwa abantwana or uzodwa abantu. Uzodwa abantu. Abantwana uzodwa wabantu. Yes. Lo mfazi lo usebenzela ikingdom ukwi-covenant. Yes. Demoni ubuka. Demoni affect ngamademoni we-nakedness. Kahle kugcineni abantu bazawuhamba beze. Leso spirit siyakhula. Now imagine uyahamba ngo-N1 or Joburg Golden Highway ubona a huge billboard ebhalwe naked. Yebo. Kumoya omubi. People will start to be comfortable when they are naked. It's spiritual. Yeah. Kugcwaliswa umoya naked bafuna isikhulule sibe nqunu. And lobo nqunu bulida ekuthini sizawulala nesitratweni. Ilizwe liya ekubhubheni. Ngempela. Amen. Uzwe noma advertise but naked people are happy. Don't. Mara okay. Yeah, kuba insurance the statement. Yes, the statement. Because words they create. Amagama ya create. Yebo. Yazi yathi kwakunomnye brother wayehamba ekhuluma lezi zinto khona la kuma podcast. Bemcasta out abantu. Bemcasta out. Lo muntu lo demon lo muntu wayinitshela iqiniso that brother. Wayinitshela iqiniso. uNkulunkulu manje abantu abalethayo manje ubaletha bakhuluma the same thing ibikhulunywa ngula brother. Kodwa ngoba beze befaka amathayi befaka amakhikeni niyabalalela. Beza begesilungu esikhulu khona nibalalela but you forgot that man of God owayikhuluma ingathi akalazi iBhayibheli so mara ekhuluma into iyo nani ngayithatha nayiza ngomuntu ongathi ufundile uyayithatha. Yebo. Kunenye into enje baza ukuthi ila kuthina abazalwane kakhulu. Yes. Into yama theologians. Yeah. uNkulunkulu azange adala itheology. Itheology into kaSathane. Hey. Okay. Bakhona abantu abeza yazi mina okongazala zange ngizwe ukuthi itheology kunde theologian efumene revelation kaNkulunkulu. Ask yourself why uNkulunkulu angasebenzisa ama theologians. Hey. Ama-theologians ba-replace abaFarisi. Okay. Uthi Jesu Kristu mazana lento bathi imithetho awuvumi this and bengenanto because they were never used by God. And anything you come up with uthi uyizwa ukuthi lento umoya engcwele lento lomuntu oyikhulumayo naye. But i-theologian izele i-crash. No, it's a Pharisees. The Pharisees bebehamba ngomthetho benje. Yeah. Bengena moya ingcwele la bagcwele idoctrine yobuFarisi. I-theologians ezikhona manje zireplace them of the Pharisees. Ama-Pharisees esikhathi samanje. Exactly abamanje. But biblically, yes, but they don't see the will of God. They don't discern. Like ubrother lo owayigijima la wayikhuluma into in details ezulu ezingavele eBhayibhelini. They could not perceive ukuthi these things. Yeah. They could not perceive. Yebo. Manje uNkulunkulu useraise abantwana abangaka. Abathi besezulu sibona uyinigma. Kunabantwana la eLimpopo. Yes.
untombazana ingaka ngabantwana abantu abasindisiweyo kuyakhonzwa lapho and unawo ama-testimony lomntana lo yebo ukhuluma izinto lomntana lona athi lezi zinto bezikhulunywa ubrado othize uNkulunkulu uthe nginitshele iqiniso amen umntana manje ungazi lutho ngaleli impopo le yebo now God is trying by all means to gain our attention size simvune asifuni hayi asifuni yeah asifuni next asifuni sithi hayi sifuna ize ngale ndlela mawuthi my ways are not your ways yes my thoughts are not your thoughts yes kodwa sifuna ize ngale ndlela thina sifuna ize so uNkulunkulu so ya continue ke bengekho apho ke beningayapho bazalwane yebo bengayapho bendisengichaza nje indlela uNkulunkulu asebenza ngayo yebo now here's the thing bazalwane into yalami mina ngisuka khona kunama prophecy athakayo lapha ya ngangikhonza khona eZCC okay akhuluma kakhulu ngazi ngokuzila oh yes gaspedi barike mayikilelo ukufuna ukuzile abafazi for a certain time or ukuthi ukwazi ukwenza yeah okay but into ebuhlungenzeka lapha ya amadoda azila abafazi babo kodwa ama girlfriend wabakabazili umoya usho lutho ngale nto hey cha okay uthole indoda izila umfazi wayo kodwa igirlfriend akayizili akho bantu abastressed njengabafazi bamaZCC abashadiwe yebo ba stressed ba under pressure banyathelelwe they just have to swallow it as it is yeah ngabona abantu banyathele bane stress labo mama abashadiwe yebo undoda ungumzete nawe use stress nesikhulu ngoba le ndoda lena yes kunezi profit ezithi izinyanya zakhe zifuna ukuthi ashade umfazi wesibili madoda ka wena kana go uqala yangwena eish unyetsi monnakiyo letsene mo kerekeng le a tswella go tla prophecy re tshwantsanya le mosadi o monyane what kind of God is that ay cha obunye nje omubi futhi uNkulunkulu lo owe division impela manje lapha kunokuthi the motto of the church yep the slogan of the church kisehola kamofirifiri andazi uzandivakela ngoba umZulu sikhula ngokukhohlakala ya kusho ukuthi ngathini ifana naleyo bathi singathi umfirifiri ngesizulu sawuthini bantu imfazo nje impi yeah kusho ukuthi the more sixabana the more ubusuphakama uxabana okay yeah the more uqatshana yes bathi kereke ke sehola ka mo firifiri okay yeah that is why prophecy yakho ningathi umfundisi yakuthakatha iphinde ithi kwa umfazi wakho lo ngamthembi iphinde ithi emsebenzini bakungena okay kahle funeka nilwe lapho nixabane kodwa iyakhula uzuyibona impela lento akuseka uNkulunkulu banaso slogan esitsho njalo liyaziba ntokibelela ngayona litsiba kudu yebo kise hola ka mo ferefere iputshishe why mo ferefere le gona go iputshishe ke moana o feng o kwa modimo o feng wa go ralelwana ka gae o lwana le monna gao a go jolela a nyala basadi ba bang ke ha go la ke ha mmusho go la ka one mogho hey abafundisi bakhona abadala ubaba omdala yes uthole asehlala nomfazi omncane lo mama lo aluphele naye nabantwana naye sisono ngaye ish yeah
abafazi beZCC abajabulanga Amen. bapretenda sengikhuluma ngabashadiwe yebo base stressing base stressing they are always bitter. Why they are bitter is because izinto ebakizo kodwa ba pretend ngathi ba right akho right pha into ene right ngokuthi indoda yakho ijole mara hothi ahwile akuzile wena kodwa ajole. It's rare ukuthi ungafumana indoda omsiyane ehamba nomfazi wakhe so it's rare besiye ecaweni uzawugwera ngabanye abobaba bathi udulethe basadi kodwa funa bajole akunankinga abayiphakamisa into ukuthi uMr noMrs Banban they must be together. No, they don't. They don't embrace that. Umfazi wakho ufuna kumzile why umzila ukuze le mimoya izolala nomfazi wakho nale mimoya izolala nale ndoda yingquba kaxaka. Hey abantu ngathi bangayibona lento kinki sehola ka moferefiri. The more kuqatshana the more ikhula. Kidelo khaldi yenziwe njalo. Yebo akunaxolo lapha akunaxolo next laba babhala abanye bajongo ke bakhomenta laba bajongo anazi mix bantwana bami halisibe mix ukali fenda warwena khona mnye yona ke lukisisa ho yakufire don't nambe bendinjalo. I was like that. I was the same as you. Amen. But cooler and see the issues of life, you will know that you've been playing esuswini sika Satan. Amen. You will know that. Yebo. Manje lapha kunabantu abatsha abafundile. Yeah. Abantu abafundile abanye bazi doctor, abanye bazi you name it. Bakwi profession zonke. Yebo. Kunale bhuka kaTimothy ithi nizawufunda ubusuku nemini. Kodwa ningeke nithola iqiniso. Yebo. Imfundo yenu niyanayo sogweni. Abazali bami mina libo utataka abahulu akiba blame bebe basaruteka. Yes. Angizulahla mina ngifundile mina. Yebo. Le mfundo yakho ikusaphi kusezogweni. Ukuthi ngalifuna iqiniso. Imfundo enjani? Right. Ikhuluma nabantu abatsha manje. Yes. Abantu abatsha professor bahamba lapha. Hey. Thuto yawo ikhwisa diheleng. Amen. Bula mahlo obale. Yebo. Ukuthi thuto yawo bale iBhayibheli. Ufunda iBhayibheli. Yebo. Amen. Into yokushumele uruska diheleng. Ikhuluma ngabantu abatsha. Yes. Kunabantu abajongo ke phaya. They are so rebellious kubafundisi babo. Benzwa yini sezi prophecy? Because the prophecies are basopa abafundisi. Ba rebellious but they are here. They even design their own clothes. Eziphumile endleleni. Benza izicathulo ezingaka ezinkulu uthola uzibona nezimhlophe ezingaka. Ngiyibukela zicathulo. Asimthetho wesonto but because of rebellion is the order of the day in that church. It must be like that. Even the bishop uyakhala qokuthi labafana kufanele benze bayenza lonto ngoba kisihula kamufirifiri. Hey. Ubafaka icathulo esingaka nebhatshi ezinkulu baba kwabekuzo lezo zinto. Baphuza amatiye bafaka ispirit ngaphakathi badakwe. Komoshekile nje. Yebo. Kuma akho sonto lapha. Uyathi mangiloko ngena lapha ngibheke manje lokhu ganga okungaka ecaweni. Akithi mina ngumuntu wama principal, ngimuntu othanda iorder mina. Yebo. Ngoba ngilapha ngibhekile ukuthi laba bantu bayageza babasile. Bayaganga labafana benzi ibadelela abafundisi benza yonke into. Ibheke manje ngizibuze. Umuphi lo nkulunkulu operator la? Uthole masiye ezinkonzweni zasebusuku. Yes.
kuzabe kusiliwa kulezi nkonzo, kuliwa ngengoma, abanye abafuna, abanye bakhipha ingoma, abanye bahleze emlilweni, ngabo balawulayo la kuleli khaya, balawula inyama yala kuleli khaya. Ngagcina ngithi mina ngizokhonza nje, mara angifuni leyo gosha ize kwami, ngoba ngifuna abantu bazoganga emzini wami. Sengibona manje ukuthi kuyagangwa nje la. Mara iquestion iyiwalo, uNkulunkulu waleli sonto uphi? Lokuthiwa wangakhalimeli if uNkulunkulu weqiniso. Yebo. Kanti uthanda ingcuba kaxaka vele. Yilento ayifuna. Yilento ayifuna. Makugida sibhekwane. Ukwagida sibhekwane pha. Kukwagida sibhekane. Omivula ngapha ensebenzo zakhe, aphekela abantu itiye ezifaka intoni, bakhipha imali, alwe nobaphethe le. Uthi hey, funani bavana abantu abanalungelo lokwenza njalo, ini omnye nomnye wenza into ayithandayo. Akukho kwaThixo phaya. Isign yokuthi akekho uThixo. Ayisign yokuthi uThixo akekho. Kubona ngokungabi na order. Order yikho, iorder yikho wena babomfundisi akho order. Ngoba bona kisehola kaMoferefere. Ubufebe buningi. Kule cawe. Yebo. As much as izwe lonke ligcwele ubufebe, but kule cawe ubufebe buya prophesy ukuthi yenza so. Kuthiwa badimo bagago bafuna omnye umfazi abaxolanga. Into enjani le? Into enjani le? Izinto ezikhoyo phaya kule cawe. Kodwa ndithanda uthetha nabantu abatsha abafundisa iSunday school. Yebo. Kwabomama kakhulu lina bo OC kathuto yeyo yalena kadi diploma za lena. Yes. Bawulile mo liruta mbana mo kerekenya ZCC. Liba ruta mbana bawo. Watsila he uka ehwa ko le godimo wena. O try sekela taba ya bana bao ba latla mbao. Nkabe o tšea thuto na le yone o ba go rutile batswadi o ile o nyaka nnete ya modimo. Amen. Ka gore a se re mookamedi wa lona nnete ga e tsebe, o a e tseba mara o palelwa keng lebaka kore o tsene mo ditlhakong tsa ntata ga gona ntho a ka e dia. Leyo ndoda le a iqiniso yalazo lekganyana. Uqiniso lazi kahle wazi na Jesu wapholosa akase ibulele into mo lena ka gore ilo thubega kereke. Angeke ikhulume lona. Yebo. Utsina ga botse re Jesu wapholosa, utsina ga botse re pholoso go tshwantse re pholoso ka moka o ya yazi lonto. Yebo. Badini uphathisiwe. Uphathisiwe umotsietsing. Ya re o tshwere into le gore ge ka e bolela nnete le lo thubega di piece go tla tlhaga di branch tse 20 ba bang ba ra re mo re bula ya rena mo. O saba nje leyo nto o leganyana uyalazi iqiniso ukuthi uJesu uyinkosi. Yebo. Amen. Uyalazi. Amen. But sayinile bathi wena ubudumela ka bophelo bakho uvume wena ngempilo yakho. Hey leso okweni uzobe ngekho esisha kwakhe ikhona nawe uzobe usisha kwakhe ikhona. In the judgment seat which is alizuyibona ne judgment seat kodwa izwi likaThixo ithi abangamthatha uKristu uJesu sebeyahluliwe. Yes. They are judged already. Yebo. Baba samogela Kristu Jesu ba hlotswe ba be le re jwalo ka mantswe le chance ya go seke ga o tloseka you go straight to hell. Amen. Kuno baba ofika la engqondweni yami uthiwa baba uMkhize walapha yabona kusemtuba rugby ka la KZN. Owaye isikhohlakala kabi lo baba ekhohlakalela umfazi wakhe kakhulu wayengangeni iZCC kene yayingumuntu ezidakelwa. I just want to bring this testimony. Okay. Ukhona lapho kuma audio nizamuzwa mhlawumbe senimzwile or animnakile. Lo baba uthi yathi ngenye imini masezobulala umfazi wakhe ethi ngiyamceda akazi kwenzekene ephethe lo mess wovuka esibhedlela. Uthi ikhoma ewangena kuyo lo baba lona wafika esogwini. Yeah. Wafika idepartment ngama department esogwini.
Yep. wathi abezinefi bahlezi lababhema isinefi bahlezi ezogweni babhema ishilishile elibovu elishisayo leso sinefi usibhemayo uzosibhema sichisa uhlezi uthi loba bangena kwenye department ofikela isonto laba kwaShembe yebo uthi bavuvuka inyawo zingaka bayagida esogweni bayaza bakwaShembe leyo audio yalo baba bathi abalaleli yazi mase uphethwe nguSathane awuna chance akuphumeka usayinile but manje i-aim yethu lana asizange ukuyisala amasonto sizocela abantwana bakaNkuluNkulu baphume yes uKristu Jesu uthe zami izimvu ziyalizwa izwi iphimbo lezwi lakhe yes ngamanye amagama wena ozivayo ngaphakathi amen phuma yebo wena ongezwa yasikhulumi nawe amen lezi ndaba esizikhuluma sizikhulumi nawe sikhuluma ngalo ozwayo amen ezogweni uzoya akhonto izakukhipha esogweni now mina bebelokhuzana abe Sunday school ngimizwela ubuhlungu because you are also young and educated and you are given those position to teach abantwana inibafundisa into engekho those program enyana di program enyana tsele di sorry khadika se ba ke ikele go dimo bana bao la tlang totseo le batlang Jesu amen ngabalahle lezo zinto le bafuna uJesu yebo uJesu nguye ophilisayo uJesu nguye osinika impilo yebo the reason sila siphezweni sithunyiwe bazalwane sithunyiwe amen ningavumi ukuthi uSathane anidesignele ngoba uSathane is a fashion designer that's what I said when babushabangu ukuthi uSathane is a fashion designer designer into entsha for you just for you because asazwani nale akwenzele something ezokusutha he's good in doing that wena ubona ngathi sekwenye ubona ukuthi special but the source is one the source is the same the source is the same niyebhodweni elilodwa yebo ningumgubo wengcewenye yebo so into engizama ukuyikhuluma ke ngizokhuluma nabo labo mama yes ungena emshadweni umama lo mshado nje unyekenyeke lo baba kabuya kalala endlini kodwa uyakhonza lo baba kalala endlini wena uthini kahle uThixo ngawe wena mama abuzwayo ehlele ZCC ka go ronyetswe ke moruti go botshatwe ngumfundisi bona you are here his dress go botshatwe ngumfundisi yebo bathanda abantwana abancane lezi tears benza active bathanda ukulalana into ephaya iyathandwa umzila njani umfazi wakho because umfazi wakho but uzila yena kodwa ngapha uzila for what reason ngapha uzila ukhuzwa uya excel ugcwalisa abantwana ngapha inhloso vele ileyo ngithi omubi unjalo inhloso yileyo omubi uyasimisleader uyasilahla ukuthi senze intando yakhe noma sitisiphethe iBhayibheli wena iBhayibheli baneBhayibheli elikhulu lapha elingakho le Bible i-version I think NIV iBhayibheli kahle iyona le but ke yenziwa ngama-colors wabo inkulu ubukhulu bayo is because ine language ye-English inesizulu ineSpedi inama-language I think 3 or 4 it's a good book ingaka bada nifunde indaba sizifunda zikhona lapho read it for yourself don't wait for Muruti atokubhala Bible yebo Bible does not belong to Muruti it belongs to you it's your mandate yes nina abantu bafundileyo nina bane degree ezethi go and read the Bible and know the truth that shall set you free yebo ithi iBhayibheli kunceda ukufuya izwe lonke uduma izwe lonke kodwa ulahlekelwe umoya wakho ezweni
hey kunceda ntoni uba yi-lawyer ube udoctor ube yinto zonke ezisemhlabeni kodwa ekugcineni uyolahleka ezeleni isiza ngani leyo nto ayisizi ngalutho sifikile isikhathi sokuthi sikhulume lezi zinto plain ukuze nibone iqiniso abazolibona yebo angazi ngoba yazi abazali bethu bebengafundanga abazali bethu bonke most bebengafundanga so bebeqolwa lula it was easy ukuyina abazali bethu it was very easy ngoba nasesikoleni nabayanga ini mawuleca ucabanga ukuthi izwe lonke yi-South Africa phumani nike nibheke nenze research go and do research akithi you are educated go and do research and check yes you'll know the truth and the truth shall set you free amen yazi baningi njani abantu abaphumile lapha abakhuluma lento engikhuluma yebo it's not a mistake yebo I'm not the first one I'm not the first one to come here and say that yebo and mina ngizokhuluma ngento engekabi kuyo ngizokhuluma ngento engikuyo engibe kuyo ngoba ngiyazi for example mawukhipha abantu emlilweni ngeke ubakhiphe ungangeni emlilweni ubakhiphe lezi zinto bengizibona ezinyoka zamadrede ntonto lezo zinto bengiziboniselwa mina ukuthi ngizokwenza i-testimony ngazo possibly wena uyibonanga iyinyoka uyibone i-something else but idemoni liyazitshintsha kimi izovela ingiunyoka half man half snake komunye izovela half fish half man because izinto zobumnyama amen yebo izinto zobumnyama ziyatshintsha zinje zitricky yes so laphaya kunetunnel ngaphansi khona lapha khona lapha esontweni lakho kunetunnel ngaphansi bayawazi abazali abazi nix mawupha awazi into mina niyele nje udla makuna magwinya ke kuyathengiswa kumnandi kuyadliwa ke niyele nje lo magwinya mnandi yes aniboni nix nabaya lapha it's like bathorile nje yeah it's like bathorile yebo kanti kunetunnel ngaphansi la real things are happening and abaprofit lapha bayibona leyanto mabeyibona ukuthi bayahlala they are regarded as mad they are not taken serious kodwa abantwana bakaNkulunkulu bayibona leyo nto they just need to be liberated basuke lapho yebo manje ke into ebuhlungu masifike kubazalwane ngoba yalibona leliqiniso siyalikhuluma yes alaba abafuna kuYesu bazophuma yebo bazophuma kwiPostolari baphume kuphi ngoba we are not only pointing one side yes they will get out bazayifuna insindiso bayithole amen ngabe ufika lapha ensindisweni impatho ayikho nakho kubhlungu ke manje impatho ayikho I will also rebuke them abazalwane bazalwane the gospel of Jesus Christ isekelwe phezukobuntu before you even touch this Bible mangana buntu don't even touch it because kwa Christ uJesu kuqala wayethetha ngothando before akhulume ngendaba zezulu yebo before sithatha le Bible funa sikhulume ngobuntu yebo qala ube ngumuntu benothando and uthando is a fruit of the spirit la all the fruits of the spirit ziphuma kwithando ithando is the foundation amen yazi mangishumayeza abantu angivami ngiphatha iBhayibheli ngisuthando kuqala I say love ubuntu funa ukwazi abantu yebo because the gospel is about ubuntu amen humanity bazalwane abanabuntu as a result abantwana bakaNkulunkulu basindiswa mabaqeda usindiswa umntana abona they don't cater for them ukuthi laba masibambise kanje yebo ngoba batsha sibambi abanayo lonto le no abanabubele abanalangmut
ngalilabo nalabo abantwana bangu bathi hayi kuyafana umuntu agcine ebuya lapho alandwe khona if aniwenzi lo msebenzi bazalwane nizoya esihogweni nisindisiwe kugcwele abantu abasindisiwe esihogweni abayenje nge-careless mistake sewulazile iqiniso kodwa aliphelelisiwe malinganathando ngoba incwadi ka1 Corinthians chapter 13 iyakhuluma ukuthi uthando liyini. Amen. Ithi noba ngakhuluma ngezilimi zeengilosi ukhuluma ubulele masayitsiwini mara hawusinale rado uthwana litsipi encence yasimpala encencezayo yebo. We must have love. Amen. Before sikhuluma ngeBhayibheli. Yebo. Funa ndibe nomdlandla ukuthanda ndibe nobubele. Amen. Do you know Eastern Cape ubama sichazela ngobubele babantu bakudala. Uthi ubaba wakhe indlela ubaba wakhe wayenobubele ngayo. Yes. Kulesa sikhathi izindlu enyisele indlu bengekabekwa izi-government ngendlela ukuthi baxinane izindlu zokuqala emakhaya enye omnye nomnyakhe entabeni la ahlala khona nje so abantu bebonana scars but bithi makudlula umuntu laphaya kuthiwa ubaba omkhulu wami bephumela phandle athi molo mhlobo wami yebo la advert le ethi molo mhlobo wami ethi yena nsika it's not just an advert. It's a life eyayiphilwa emakhaya. Yebo. La muntu istranger kamazi but ngoba umuntu uyambulisa and I'm invited immediately ukuthi kawuqithe nganeno uzosela amanzi. Oh yebo. Kawuqithe nganeno uzosela amanzi. Yeah. Umuntu makafika la seprepare isitulo amahewu seke right lo muntu lo ahlamba inyawo lo muntu ahlalela. Yebo. uLoda wazibona kanjani ingilosi in the Bible? uLoda in the Bible, how did he see and recognize ingilosi? Ngenxa yobuntu. Yeah. Because when you are a stranger in a strange country, ubufika uhlale ku square in a circle in an open space uzolala lapho, but it will take umuntu onenhliziyo nobuntu aye kuwe ayokubuza impilo akulandise ungubani usuka ikuphi hayi woza uzolala kwami uzohamba kusasa. uLoda wasinda ngaleyo ndlela ngoba wazibona ingilosi in a form of abantu was invite endlini yakhe. Itsho masifundeni iBhayibheli bazalwane. iBhayibheli isho njalo ithi yathi maqedwe ukubafaka endlini yakhe kanti sebeboniwe zizigila mkhuba zendawo. Yebo. Sazobafuna. Kanti these were angels. He did not know they were angels. But because iBhayibheli ithi amkelani abavakashi ngoba gcine nizogcina niyamkele ini ingelosi ningayazi. Yebo. Isho njalo ngithi yes. Ngikhuluma nabazalwane manje bayazi lento ngikhuluma ngayo. Akukhulumi iGriki, ngikhuluma iBhayibheli. Uyayazi lento ngikhuluma ngayo. uLoda lanto ayenzile ile ekhulunywa ku the book of Romans ethi abogelang baeti ka gore ba bantši ka go dia jalo ba amogetse manyoloyi ba sa lebella. Yes. uLoda wasinda esinda umlilo wezulu ngenxa ukuthi wazamkela ingilosi wazikhetera kwakhe kanti sizomtshela imfihlo ukuthi sesizile sesibonile kubi kodwa wena uthatha ingane zakho uphuma uhambe. Thina sosinda kanjani singanabuntu? Hey. Sizosinda kanjani singanabuntu thina? Yebo. So ngizama ukuthi nililonke ngizama ukuthi both sides we need to do right. Amen. We need to do right. Ngikhuluma nabazalwane, ngikhuluma nabantu abasezicawini zobumnyama. Zicawe zobumnyama ngoba ziyenzi lento ibhalwe pha embhalweni zezobumnyama. Amen. Osa-enjoyayo maka enjoye. But there will be time you'll see flames and you'll regret ukuthi why. Uzobona iflames sisela enyameni ngoba nathi sizibone sisela enyameni. Amen. Ngoba uSathane into ayithandayo akazifihli forever. Yeah. Akazifihli forever. Ngoba nomfundisi wekhalthi
oqala kahle aqale kahle usathane amforce ukuthi expose yourself now vela ngifuna uvela usathane uyafuna uvela egcineni yebo akafiki forever uyayenza into yakho ucela egcina lethi uveze funa manje ufake ihili ufake ama stockings ufake you know hey that's Satan yeah hey masithi kusengako ke Siyabonga kakhulu. Hayi cha, waletha nje futhi wakhuza. Ngichaza ukuthi waphinde wabuya nakithi. Iyangichaza le kakhulu because kwathi yini asethe ukukhuzwa nathi. Asilunganga siyalekha kakhulu. Sileka too much. Abantwana babo izulu bazolibona kanjani belahlekiswa yithi. Hey. That's why Paul athi ningathanda uba ngabafundisi nonke. Yes. Ngoba indlela eniyobethwa ngayo esisimanga. Esisimanga angaqedi ngaba kithi angaqedi sizawuza ngenye imini futhi besajabulile usakhomba le emaceleni manje basezibuya ngakithi manje kanti nathi sidinga ukulungisiswa mina ngithi yebo futhi sifuna ukuhamba siphelele inkosi nje mase sigcinile isilungisa asilungeni khona sohamba siphelele amen sifuna upheleliswa yebo yes wow sayibonga Nkosi kakhulu ukhulumile futhi angifuni nje ukuthi ngize ngiphazamise konke okucacisile uyibeke nje kahle yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ngaphandle kaJesu akukho imessage lokho imile nje siyasikhuluma zibe ziningi but ekugcineni sikubuyisa la kuJesu inhloso nje ukuthi buya aligna noJesu and then yena uzokupha umoya ongcwele bese uyamamela uthini umoya ongcwele lokhathi ukwenze lokhathi ungakwenzi uzobona yonke into ovela ilunge nje empilweni siyabonga kakhulu umfundisi inkosi ayikubusise ayigcine mhlawumbe futhi namanje nje sesivala your last words plus nama contact futhi amagama omugcina akakho kangakho bazalwane ngizathi nginikeze nje ama contact is 063 222 8425 amen ngiphinde lawo abazalwane engisebenza nabo kwenza nemangangitholi yes ngihluphe bone kodwa ke bafuna abayazi abazalwane asinazinto ezibling bling yes asinanto ezenza ama shooting star asina decoration sibezwe kaThixo awuzwa ke le decoration iliphelele decoration anizithola la kuthina bazalwane izwi nizothola izwi yes na inamba ke ka sister wethu okay 078 159 3571 yebo and then enye eyokuthi nje mawungangitholi okay and then you say your concern mhlawumbe uzoku-add kwi-group igroup ikhulile igroup bazalwane le group lena igroup sisakhonza online is 076 umunye sisi Titoni 076 768 1596 angiphinda nje 076 768 1596 inkonzo yethu online okwamanje sikwenza konke online bazalwane yebo and babushaba ngabantu bakaThixo basenkingeni izinto abazikhulumayo yebo kuzobona nje ngathi asikenze into next ngathi makuqalwa phansi khona kuqalwa phansi asikenze into and by the way ezinye izinto ezibagulisayo kungoba abayenza umsebenzi abawunikwe la ezandleni thina abafundisi sigulisa abantu uzomthandazela lo muntu ude mfundisi unqamuka isandla ngoba lo muntu lona engapholi nje akho nto ayenzayo ngesandla sakhe eyinikwe nguNkulunkulu ngoba funeka afide your vision funeka uzazi izimvo zakho ukuthi uNkulunkulu lona ngumpostili lo lona nguyini lo nikwe ini and try to reach out kubo ukuthi bayenze umsebenzi kaNkulunkulu yebo not ukuthi babe nje yitena ezakhe isonto benze amatshe nje ujabulele nje ukuthi ama member amlawa no
aphuma nini akhula nini akhula nini noma asithi bazenzele zabi icawe but inkonzo bayinikiwe yebo in the name of the church yes noma funeka isekelwe yesonto vele oh ivule ihome lapho funeka isekelwe yilo isonto kuduma kwawena mfundisi umuntu ophakama ikwanguwe yebo Umuntu once izandla zakhe zasebenza umsebenzi kaNkulunkulu uphakama kwawena wena ophakanyiswa nasembusweni wezulu ukuthi you made it possible ukuthi abantwana benze umsebenzi kaNkulunkulu yes kusho ukuthi manje sebekulungisela indlela yakho yokuzulwini bo yebo baqedelela manje bakupolisha wena umfundisi yebo injalo ndiqinile hayi bezindaba ehleze zimnandi futhi ngeke nje size siyiqede bathi sibonga nje inkosi ukuthi lokho esikuzwile kuyasisiza kakhulu indaba ezi very deep sidinga nje ukuthi silalele kuphela bese siyenza sibonga kakhulu once again babugoqo inkosi ayigcine nje kubusise iqhubeke lokho ikusebenzisa ngiyathemba futhi ukuthi awuhambile usazophinda ubuye ziningi kakhulu indaba yebo ziningi kakhulu because I'm a teacher of the word to wena baba yazwakala ngifundisa izwi mina in details deep in details uNkulunkulu ngenzele lo musa lo ukuthi ngipecule izinto ngizithathe ngizibekela lokho simane sokukhuluma lana kwama testimony into encane kakhulu lokhuza abantu bakaNkulunkulu baze la kodwa mase la manje ufuna ukufundisa sokuthatha sokubeka endaweni uthi uvuleka amehlo kuwe ama scales uvuleka amehlo ukuthi kanti kunje amen ngizwa kahle kakhulu siyabonga kakhulu nje inkosi ayiqhubekile lokho ikusebenzisa siyabonga nasemakhaya kinina nonke bazalwane siyabonga nje kakhulu ubukele wazwafika la sakurespecta lokho inkosi ayiqhubeke nawe igcine ikubusise sinithanda nje ngendlela ezimangaliso sisembusweni masisebenzeni ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo amen